Ngijabule kakhulu, nginamakhansela, nginomphakathi, nginogogo nomkhulu, nginabantu abasha. Sizokhuluma indaba ezimnandi ukuthi lesakhiwo sabo bazokwazi ukuthi idingo zabo bakwazi ukuthi baxoxe ngazo kuzona. Kunane-live, kunanosomqulu olwazi la abantu bezokwazi ukuthi bakwazi ukuthi bafunde, mabefuna ukufunda bathole nalensizakalo mabefuna ukusizakala. So usuku lanamhlanje kumina njengomhla ka-12 May lubusisekile kakhulu enhlizweni yami ngoba uNkulunkulu ungigcine kwaze kwaba la. Abantu basemakhaya basenhlizweni yami kakhulu ngoba bayawuvotela kakhulu lo hulumeni esinawo, uhulumeni wabantu. So inhliziyo yami ke ukuthi njalo kufanele sithi noma sikhuluma ngentuthuko enkulu yasemadolobheni ayiveza wona futhi amathuba omsebenzi, kodwa ngiyafisa ukuthi nami njengemeya ngibambisene kakhulu nabasebenzi bomkhandlu ukuthi siwaveze amathuba khona emakhaya khona bengezugcina benqwabelana emadolobheni ngoba la emakhaya abantu banamakhono amaningi kakhulu. Ingakho nje mhla ka-17 zobe sikhona futhi khona kulezi ndawo sizobavakashela, sizokhuluma ngohlahlomali ukuze bakwazi ukusizakala. Kodwa-ke sengigcina ngifisa ukusho ukuthi usuku lanamhlanje ngizwa ngijabule kakhulu enhlizweni yami ngoba ngiyanga ey'ndaweni ey'phezulu, emahhotela aphezulu nakwindawo, kodwa ngihlale nogogo nomkhulu nabantu basemakhaya ukubabusisa ukuze ekugcineni kosuku bakhumbule ukuthi bathi ngimeya yabantu.